Ngabe ukhuzani utshotshile ingoma kaMgojelo. Kube ngalele lapho ngamukele bukule emakhaya kweSimanzonzo lapho ngilethela khona indaba zamaskane yamba phambili nefe ngesikhathi. Mase kanje isikhathi kudotsa indaba zokuthi sekuvele amahemhem ukuthi ngathi ngenzeka ukuthi ukhuzani uyi-microwave noma uyifudumezile ingoma Mgojeli. Ingoma Mgojeli ithi siqimqimi iwumtalapho kanti nengoma eyakhuzani ithi siqomqomo kodwa yona nayo umtalapho. Ingoma Mgojeli ku-YouTube ingene ngomhla 16 ku-2021 kanti ingoma yakhuzani yona ingene ngomhla ka-4 kuDisemba ku-2021. Bukele emakhaya ke sengiyiphakeza abambili ke sekukuwe-ke ngizwe lapho i-comment section ukuthi wena uzizwa kanjani lezi ngoma. Ngenzeka ukuthi eyasemandaba ukhuzani uyifudumezile le ngoma kaMgojeli ethi siqimqimi. Ake hlangane ne-comment section ke size ukuthi wena lezi ngoma uyihlaziya kanjani. Ngabe microwave noma kuyona microwave. Ake hlangane futhi ngokuzayo kweSimanzonzo indaba ipheli futhi soze zaphela. Siyabonga. Isikhonkomo sende nazi lutho, isikhonkomo sende ushuthi inte nazi lutho, isikhonkomo sende nazi lutho.